Nkulunkulu namandla ekuseni Jehova namandla, siphakamisa igama lakho elingcwele, Nkosi namandla. Sithi wena igama lakho linamandla, sithi igama lakho liyaphila, Jehova namandla, kuzo zonke izimo, Jehova namandla, esihamba phambi kwazo, Jehova namandla, lezi silandela ngemuva masihambe endleleni, Nkosi namandla. Kepha thina sinalo elinye ithemba, Jehova namandla. Ngalesi sikhathi sasekuseni sibheka kuwe, Jehova namandla, sibheka injongo yakho, Nkosi namandla, ngokusimisa emhlabeni, Jehova namandla. Ziningi izinto, Jehova namandla, esihamba ivuka endleleni, Nkosi namandla, kepha wena uyenqaba nathi malusoyingcwele, Jehova namandla. Kepha wena uyasibhekelela emseni wakho, Jehova namandla. Kepha wena uyayiveza kithi singabantwana bakho, Nkosi namandla. Sithi igama lakho, Jehova namandla, belingefaniswe, Nkosi namandla. Usilindele ngisho imndeni, Jehova namandla, esivela kuyona, Jehova namandla. Wena owazi imuva lethu, Jehova, ngalesi sikhathi, Inkosi namandla. Wena owazi inhlupheko esihaqa endleleni, Jehova namandla. Wena owazi intulo eyisukayo, Jehova namandla, basihamba kweyakho indlela, Nkosi namandla. Kepha wena uyasifukamela malusona ithemba, wena uyayiveza kithi, Jehova namandla. Ingakho besingadela konke, Jehova namandla, kwasemhlabeni, sibheke wakho ubuso ngalesi sikhathi, Nkosi namandla. Uthe wena intando yakho mayenzeke emhlabeni, wathi njengalokhu yenzeke emazulwini, Jehova namandla. Siyafisa ukuba sihambe emhlabeni, Jehova namandla, besingenza intando okuyiyona yona, Jehova namandla, wasimisele yona endleleni yethu, Jehova namandla. Nkulunkulu othembekile, wena ulithemba leqiniso, Jehova namandla. Ekuseni, Nkosi namandla, awukhathali thina, Jehova namandla, noma sone kangakanani, Nkosi namandla. Uyasemukela endleleni, Jehova namandla, uyasemukela ebusweni bakho, Jehova namandla. Yiba nathi ekuseni malusona ithemba, nanoma besone kangakanani, Nkosi namandla. Sithi wena, Jehova namandla, yiba nesawu phezu kwethu, Jehova namandla, yiba nesawu esihle sasezulwini, Nkosi namandla. Wena, Jehova namandla, uyasibhekelela, Nkosi namandla, egameni nasothandweni, Jehova namandla. Sibheka wakho amandla, Nkosi namandla. Uthe wena siyawuphakamisela amehlo ethu ey'ntabeni, Jehova namandla. Wathi lapho usizo lwethu oluyovela khona, Jehova namandla. Akekho wasemhlabeni obengasinikeza usizo ngalesi sikhathi, Nkosi namandla. Sifuna lwakho usizo, Jehova namandla, lwasezulwini, Jehova namandla. Sikhulekele uMoya Ingcwele, Nkosi namandla, ngalesi sikhathi, Nkosi namandla, egameni nasothandweni. Ngaliso. Nebandla ke lonke egameni likaJesu, ngiyanibingelela bazalwane. Mina ke bazalwane ngizofunda nje kancane, ngizonimema bazalwane. Haleluya. Incwadi ngizoyivula uIsaiah 55, ivesi ka6. Alikho igama elihle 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 nje impela, alikho. Alikho. Igama elihle ke, elihle njengelakho Jesu, impela alikho. Alikho igama, alikho igama elihle njengelakho, elihle njengelakho Jesu. Alikho igama lela, alikho alikho igama elihle njengelakho, elihle njengelakho Jesu. U6 ufundeka kanje: Mfuneni uJehova esenokutholwa, nimbize eseseduze. Afika ku7 lithi: Omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza okubi imicabango yakhe, abuyele kuJehova, kuyakuba nomusa kuye, yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu, ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu kuye. Haleluya bazalwane. Bengishiyo nje, ngizonimema ke namhlanje bazalwane ukuthi asibuyeleni kuNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Lana uIsaiah ubhala lana, uIsrayeli wawuku-exile eBabiloni. Lithi ke iBhayibheli base bemhlubukile uNkulunkulu, sebenza okwabo. Haleluya bazalwane. Mayesebhala uIsaiah noma ubheka uNkulunkulu uqobo uyabamema, uthi ke manje buyani. uNkulunkulu kuphela okwazi ukuthethelela umuntu. Uma singabuyela kuNkulunkulu, ila wonke umuntu odingakala khona kuNkulunkulu. Lithi ke iBhayibheli: Mfuneni uJehova esenokutholakala, okusho ukuthi sikhona isikhathi la angasezukutholakala khona. Haleluya bazalwane. Usaphila ke njengamanje, uyakwazi ukuhamba yonke indlela, uyakwazi ukuhamba, usekuwahlangana nobaba uNkulunkulu. Sibaningi kakhulu sihamba isonto, kodwa uNkulunkulu sesike sahlangana inaye? Haleluya bazalwane. Omubi uyayishi. Haleluya bazalwane. Lento ithi uma ususindisiwe, sizukuzwa nangako usithethe usindisiwe, kodwa indlela ozoyihamba iyashintsha, ngoba umuntu uma esemukela uNkulunkulu akenzi ngokufana nobekwenza before. Even abangani uyabashiya, ngoba indlela enihamba ayisafani. Haleluya. Ngizosho njalo, ngizonimema abazalwane ukuthi uNkulunkulu usakhona. Uma nje usaphila, usahamba, uNkulunkulu ukhona. Shintsha. Mhlawumbe namhlanje wamukela uNkulunkulu abe umnkosi nomsindisi empilweni yakho, okunye nokunye koyishintshela ngendlela. So lo uNkulunkulu esephila kuwe ngaphakathi, ngoba ungeza nakho konke, iza nakho konke kuNkulunkulu, kepha uma sekhona kuwena ngaphakathi, okunye koyisalela. Haleluya. Bengizonimema nje bazalwane ngaleyo ncwadi ukuthi uNkulunkulu usakhona. Njengoba usaphila nje, unalo ithuba lokubuyela kuyena, unalo ithuba lokushiye konke. uNkulunkulu, lithi iBhayibheli, usanomusa kuthina uma sishintsha. Into yami kanye iyodwa nje bazalwane, ngizonimema ukuthi ungalenzi iphutha lokungamukeli uNkulunkulu. Sithi isihloko sale ndaba engifundayo isimemo sokusindiswa. Asindiswe bazalwane, uNkulunkulu kuphela insindiso yomuntu. Haleluya.